Sanibona, ngiyanibingelela nonke ndawo zonke la kuzofinyelela khona izwi likaNkulunkulu umoya ongcwele. So izolo sike sakhuluma ngemthetho athe asikhulume ngayo. Ngihlushwa nayi network nje ukuthi ngikusho lokho. So uNkulunkulu mangabe ezokhuluma ngemthetho, sine Old Testament bangcwele ne-New Testament siyakwazi sonke angithi. So kwi-Old Testament uNkulunkulu uyakuveza ukuthi umuntu ongcwele onjani, ngoba baye bambuza abeNkulunkulu ngonjani umuntu ongcwele. So uNkulunkulu mangabe eveza uthi umuntu ongcwele wakhe umuntu ongagundi ikhanda, athi umuntu ongayidli isilwane esihlukanise insele. So siyabona sokuthi uthi imithetho yakudala yokuba ngcwele yayi-practical, but manje bese siyabuya sesine-New Testament. I-New Testament isiguqukile manje ngoba uJesu wafa. uNkulunkulu wathuma indodana yakho kuyona yodwa ukuthi izofela izono zethu. So mangabe uJesu efa, igazi lakhe lachitheka, lahlanza zonke izono, lahlambulula konke nalokho esasingaku-Old Testament okwakuthiwa asikudli because akuhlambulukile. Ngapha kwi-New Testament sesiyakudla. Uthini manje uNkulunkulu? Kudala kwakuthi mangabe umuntu wonile noma abantu bonile, babethatha noma imvu, bathathe noma isilwane sabe sinonile, kuthathe noma yini nakhe emasimini njengoba babenza oKhayina no-Abel. So babehamba baye kuye uNkulunkulu bayokushisa, bayonikela noma bayochitha igazi so zizohlanjululwa noma kuzoba khona ukuthethelelwa. Kodwa manje asisakwenzi lokho. Indlela yokuthi ube ngcwele, ukhombisa ubungcwele noma kuyocela uxolo kuNkulunkulu, sekuwukuthi sihambe siyonikela, sekuwukuthi uthanda umakhelwane, sekuwukuthi usize, sekuwukuthi sinikele ngemali. So ubungcwele bethu manje usethi uNkulunkulu abusekho practical. Usethi sekufanele-ke manje ubungcwele bethu benze bubonakale ngenkambo yakhe. Uthi manje akuseze ukwenza njengoba kwakwenzeka kudala. Uthi manje asiseze ukuthi sibonakale ngokuthi asingagundi, because nami ngingahlala ngingagundi ikhanda kodwa ngingekho ngcwele kuNkulunkulu. Ingakho athi laphayana kuJeremiya kubantwana bakwa-Israyeli uzokwenza izinguquko, ezenzile isivumelwano ayisenze nokhokho nokhulu bethu. Uthi-ke manje usezoguqula leso sivumelwano ayisenzile ngoba manje sesiphila kwiTestament elisha. So if kuwukuthi besahamba ngaleya mithetho emidala, kungani manje sekuguqukile? Kungani manje singenzi ngaleya ndlela yasekuqaleni ukuthi silandele ukuthi kufanele sithathe imvu sihambe siyocela uxolo sichithe igazi kuNkulunkulu? Kungani singaqhubeki nangaleya ndlela yokuthi ukuze abonakale ubungcwele bakhe kufanele angagundi inwele? Ngobani manje uNkulunkulu useyishintshile yonke lento. Wathi i-New Testament ubungcwele bethu uthi akusikho konke akusikho kodwa okufaka ngomlomo okungcolisayo, kodwa nalokhu okukhipha ngomlomo. Kusho ukuthi lokhu okukhulumayo nakho kuyakwenza ukuthi ungabi ngcwele. So uthi uNkulunkulu ubungcwele abaziwe wena naye, ngoba manje owenza ngayo, ubheka indlela ohamba ngayo nendlela okhuluma ngayo ukuthi ngabe ungcwele yini kuyena, because ungathi ungcwele kubantu kanti kuNkulunkulu akukho ngcwele. So ilo kade ngifisa ukuzokusho. Ngiyabonga bazalwane.